Ngithandana nomama omdala, ngithandana nomama. Cha, mina ngempela yabona nje wena ungenzela phansi ngempela ngoba ngiyazama mina enganeni. Ngiyazama ukukhuluma nengane ngiyifake emgqeni. Hayi bese ilahlwe wena. Ngani baby? Awuqini, awuqini wena umgogodla. Ukhombisa wena indoda, athi ngimtshela ukuthi uyindoda. Kodwa awukhombiswa ukuthi uyindoda. Oh, ngiyaqina ke mina ukuthi sifanele ngiqine ngenye indlela. Uqina nje umsaba nje, umsaba kade umsaba khona laphana. Hayi bangimsabi baby. Ukuthi yena ngiyambona indlela engimbonga, uyambona ngathi mdala kodwa futhi mumbi-ke kodwa. Mumbi into enginothisa. Ungenaphi ubengani bami? Angisho Uba kanjalo. wena, fanele uqine ube nomthetho. Uyakwazi ukuthetha? Uyakwazi ukuthetha? Uyazi nje ngiyozwa. Ukuthi ngiqina ngendlela obengayiboni sengiyayibona. Oh wena uthanda ngiqinile. Ngisho ukuthi ngiqine endaweni e-wrong ngoba ngiqine bese kade angiqini. Sengizoqina. Bengayiboni mama sengiyayibona. Sicela ukwazi ukuthi umfake endleleni kumanje nje igceke alikliniwe. Awukwazi ukutshela akakline nje, avuka akline akline Ngizomtshela. asebenze la endlini. Ngeke phela ngithethe ingane ngeke Ngizomtshela. umuba kwayo. Yena kodwa uyasabeka-ke kodwa ngoba into enginothisa ngayo ukuthi uyabona uma ngithi ngifuna ukumkhuza ukuthi kathi mdala kodwa futhi Mdala kwana uyekuba igwala Nkosi yami kanti yini? Mdala kwana. Uzokhuluma na, uzokhuluma na. Bengayinaki sengiyayibona mama, Yeah. bengayiboni. Uzofika uthini ke nangitshela uzoyenza kanjani yonke lento? Angisakuthembi nje. Hayi into efike ngimenze kodwa fike ngimfikelelele. Ngibheke ngathi mdala, ngifike ngimqale ngoba inhlonipho fanele uyibuyise. Ngifuna ukumbuyisa isimilo. Fike ngimfikelele, ngimzume kuqala. Mina ngentuli, khahlele ngimqinye. Mdolom, mdolom. Uzohamba la ekhaya uzoba angihlali lana mina, angihlali. Oh, Uzobulwa ini ngoba unakhuluma naye. Phela phela ngisabe. Vele angisabe. Ngifuna ngimkhahlele. Kahle lalela la. Mdolom. Lalela mina, lalela mina. Hamba ukhulume nengane manje. Uyitshele ukuthi kusho wena, ungasho kusho mina. Kusho wena ukuthi njengoba kwayo uthi ayihambe yoklina icala. Cela uhambe. Baby ngikuthandela lokho. Mina ngeke ngikwazi ukuhlala nendoda engenazwi, enganamgogodla. Awunalo awunalo. Amane kuyakwethu impela. Ngisuka ngomtshela. Hamba umtshele. Ngake into ngeke Hamba umtshele. ngifuna ukuyikliya ngezungu. Noma Ungikliye. ngimuthi. Mdolom, khuluma nengane. Ngiyaya kuyena. Ngiyaya kuyena. Lengane izongihlonipha. Ngubaba kuyo. Kanti yini engiyifake kuyona manje? Yabo. Ngoba sekade ngibafuna le. Hayi. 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 Yazi le nto elokuvele ngizamule ke siyangikhathaza. Oh, hey hey hey, kangibulala. Awugqokile mzimba baba. Awugqoke. Oh, hey, yazi bengingayiboni. Angeni hamba ngembamba. Hayi. Usungabamba. Noma benganakile, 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 bengakunakile lokho. Yazi uqinisile kule nto yokugqoka, senginakho ukugqoka ngingakagqoki, but bengigqoka manje. Angizwa ukuthi ke uyasithi mzala ngoqoka mfethu sheshisa. Ngagqoka, hawu phela manje nami usukwenzela wazi ukuthi mhlawumbe kanjani. Nazo-ke. Ya, uyaphila-ke kodwa? Ufunani khuluma. Ngiyaphila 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 ini. Kade ngibuka enye into la, hayi yabona ke leli gceke lingcolile. Lingcolile leli gceke. Uma ngilibuka ukuthi ngishaya ukuthi khona enye overall yami enginokusebenza kanje uma ngingekho shuthi angikwazi ukusebenza. Yiyo into engiyinothisayo. Ngabe ngiyasebenza kodwa ngibona ukuthi fanele ulisebenze. Fanele fanele uba Umama. oh oh ulele ulele. Oh, awukhulumele uqonde ufuna ukuthini uthini kumina? Oh, bengakuboni sengiyayibona. Phela ngithi Khuluma, hlala udala beni. Angithi uma wakho ubethe uyicela. Hayi bambe baba. Mina Ngithi ngithi mawulela, ngithi mawulela. Khuluma wena uthi uthini? Ungafaki umakulela, ungafaki umakulela uyezwa. Ungafaki uma khuluma into oyifuna oyifuna uyikhuluma wena. Ufuna ukuthini kumina? Uthini? Oh, hayi mina beyazi bengithi igceke ngizolungisa. Kumele lilungiswe yimina. Kodwa uma wakho yena ufuna lilungiswe. Ngathi mina hayi akwazi igceke lilungiswe na. Ngikhona mina. Phela mina ngifana nolento njana. Ngifana nobaba kodwa futhi umfethu hayibo. Wena uyingane kodwa ngubaba. Ya, ngiyabona mfowethu, ngiyabona mfowethu. Ngubaba. Hamba clean igceke. Ngizolungisa. Uma besiqhatha wena. Ya, uqinisile, Sesiqhatha uqinisile. uma mina nawe singalokho. Hamba ucleaner. Uma wakho uyabona ukuthi ufuna wena ilungiswa wena. Na ngiyasho ngiyayibambela mina zonke izinto. Ya. Ngibengayiboni sengiyayibona. Uma wakho ufuna ukuthi utshele ukuthi clean ngithi cleaner wena uzokukhahlela kutshela. Mhlawumbe ngicela ngiyakusaba mina. Oh, Sabe umama ngikushaya namanje. uyangisabisa-ke kodwa. Ngizokushaya kodwa. Uyangisabisa-ke kodwa. Ya. Funa ngifundisa ukudlala i-PlayStation singayidlala mhlawumbe. Angena mngani wakho, hamba uclean igceke. Angithe uclean igceke. Hayi ngiyaya-ke kodwa. Eh. Sabe khona uzokucheck already ukuthi Ey, uyathanda uma wakho ukuthi athi izinto kube wena kanti ngiyathanda mina kube yimi. wena ya. Ngithandana nomama.